ayikho into engidina njengomuntu wesifazane ongayihloniphi indoda yakhe. Ayikho into engidina njengomuntu wesifazane ongayazi indoda yakhe ukuthi uyini. Ayikho into engidina njengomuntu wesifazane okhuluma noma ikanjani nendoda yakhe. Uthole ukuthi umuntu uzokhuluma nawe nje isinoma ikanjani, akubize ngesidididi, akubize ngesiphukuphuku phambi kwabantwana, akubize ngesula, akubize ngayo yonke inhlamba angayicabanga. Umuntu wesifazane ongakwazi ukuthi uyini. Ngesimo sokuthi akahlangana empilweni yakho kodwa manje ubambisene naye, mhlawumbe ngathi uyena kangconywana esimeni somnotho, uyena osaphotha abantwana kangconywana kunawe, usezokhuluma noma ikanjani nawe. Futhi lokho sekumnika igunya lokuthi akugibele ekhanda. Umuntu wesifazane okwazi ukuthi akubeke isandla. Mfethu abanye abantu besifazane angazi uma mina mfethu bafuna ukuba amadoda ngiyayibona. Uthole ukuthi uyabona ukuthi nje mfethu cha, ngiyazama ngiyindoda, ngiyazama, ngiyaphuma everyday ngozama lokho okuncane engikutholile ngibuya nakho ekhaya. Amasente engiwatholile ngibuya nawo njalo ekhaya, kodwa leyo mzamo ayibonakali. Bantu besifazane, aniwahloniphe amadoda wenu, and especially aniwahloniphe amadoda azamayo. Ihloniphe indoda ezamayo. Uma ukuthi akukahlangani kuleyo ndoda, liyeza ilanga layo kolunga. Bahloniphe abafowethu. Ngicela nihloniphe abafowethu. Anibahloniphe abafowethu. Mina ayikho into enginyanyisa njengomuntu wesifazane ongamazi umuntu wakhe ukuthi uyini, omphendula ihlaya phambi kwabantu. Umuntu wakhe uzohamba kanjani ngokukhululeka esitradini emgaqweni ngoba kuyaziwa ukuthi wena uyamponya, uyamshaya. Ngoba yena mangathi uyakushaya angaboshwa, kuthiwa uyahlukumeza, uyi-gender based violence, i-GBV. Ngiyacela bakwethu, anihloniphe amadoda wenu, especially njengoba kuzo Valentine. Le nyanga nje sokhuluma ngothandiyozi yovala, sikhuluma ngama-radio zivale ngaphandle uma sikhona into esiphazamisile ephuthumayo. Kodwa ngithi mina, muhloniphe umuntu wakho, hloniphe umuntu wesilisa ozamayo, umuntu okhombisa ukuthi uyakuthanda, mhloniphe, umnike uthando, umtshengise ukuthi ubaba wekhaya, ubaba wabantwana. Awukwazi ukuthi ungamphendula ihlaya phambi komakhelwane. Ngiyala. Ngisho ngathi usebenza kahle, ume kahle, uhamba ngemoto ephezulu kangakanani, umuntu wakho, indoda yakho lo wayiqoma wathi uyayithanda, ikhombise phela uthando. Uthanda kuwona ukuyivulela amathanga kuphela, cha. Inhlonipho, isimilo, ukuyiphatha, ukuba umama ekhaya, ukhombisa ukunakekela umndeni wakho, ukhombisa ukuthi lento oyifake kuyona ungene kuyona ngenhloso, awungenanga kuyona ngesimo sokuthi khona ufuna ukukuzuza noma ufuna ukubukwa abangani bakho ukuthi wena ungcono ushadile. Ungcono kunabo ngoba nakhu wena ushadile, kodwa leyo ndoda ekushadile awuyazi nanokuthi iyini. Uyazi ukuthi bangakanani abantu abafisa uthando loqinisa, abafisa ukuhlonipha amadoda wabo, abafisa ukuhlonipha lento abayiphiwe uNkulunkulu, uthando, ngoba phela nothando luyisibusiso. Kodwa wena awukuboni lokho ngesimo sokuthi ufuna kube wena njalo obeka igama lokugcina. Awakwazi ukuthi iy'nkunzi ey'mbili ngeke y'hlale esibayeni esisodwa. Iy'nkunzi ey'mbili ay'hlale esibayeni esisodwa, ayikakazenzeka leyo nto. Uma ukuthi nawe umuntu wesifazane usuyindoda, usuyibona njengendoda kulo muzi, okay, mina ngiphume usale wena ube indoda yala ekhaya. Mina ngiphume-ke ngiyofuna imiqasho noma ngizobona ukuthi ngenze njani, ngihambe ngoqala impilo kabusha. Ngoba phela ngeke ngikwazi ukuhlala nenye indoda, ekubeni kuyimina indoda la ekhaya, ekubeni kuyimina oshaya u5 la ekhaya, ekubeni kuyimina engakulobola ngakukhiphela iy'nkomo. Noma ngakuthiwa ngakakuloboli, kodwa masibambisene sithandana, ngikhombise phela ukuthi la kuwena nginomfazi. Nami ngithi mangikubheka ngiyiqhenye ngawo, ngibone ukuthi yazi lo muntu ufanele ukuthi ngimshade. Ngibe nento engitshela ngaphakathi ukuthi uyamkweleta uMasibani bani. Lowo muntu loyo kwabela umlobola, umshado, umenza umuntu ebantwini. Umenza umuntu.
Kodwa manje wena mangabe ungikhombisa kusayimanje ukuthi uhlobo luni lwapende uzongijikela kuhamba kwesikhathi, ngibona ngey'nkulumo ngezenzo indlela ongangihloniphi ngingakabi nalutho kanje ngingakakwenzeli lutho. How much more sengihlala nawe ngikulobolile sengikwenzele sengenza yonke into ngaqeda izinto mase ziyangibhedela wena ube nezinto uyangijikela. Umbona lapho umuntu ozokujikela. Qaphelani-ke bafowethu, qaphelani abantu besifazane, hhayi ukuthi bonke balungile, abalungile. Awukwazi ukuthi ulungile umuntu wesifazane kodwa ukwazi ukuqongqotha indoda yakhe ekhanda kanje, uqongqothe indoda ekhanda uyiphushe kanje, umphushe uthi ngeke khona abantu abangenasimilo, abanye abantu besifazane angisho kabi, khona abalungile, khona abangalungile. Awukwazi ukuthi ulungile ubungakwazi ukuhlonipha indoda yakho. Izinto engishoyo, awukwazi ukuthi ulungile ubungakwazi ukuhlonipha lo muntu wakukhiphela iy'nkomo, wakukhombisa ukuthi ukufisela okuhle, ufuna ube nomshado, ufuna nawe ugane, kodwa wena ugcineni umphusha kanje. Into enjani leyo? Ibuhlungu le nto. Abanye-ke nje abangakashadi baze bafise umshado, elokhu ebhizi elokhu ekuhlupha ngomshado, akuhluphe ngomshado, elokhu ekutshela ukuthi umshado this, umshado that. Akawazi nalowo mshado ukuthi uyini, wazi igama kuphela ukuthi umshado. Akekho ongazi igama ukuthi umshado, kodwa umshado uthatha ukujula komuntu nokuzinikela komuntu kuze kwenzakale umshado. Umshado akuyona into nje, akuyona imvula. Umshado akuwona wawonkewonke. Umshado uthatha umuntu ojule kakhulu ukuthi awenze ngoba umshado iy'nqumo osuke ubophile lapho ibhande la forever usofa silahlane. Awukwazi ukuthi ungagijimisa into ongayazi ngoba umshado nawo unzima ngokwawo. Enye impilo. Usuke usungena kwenye impilo mase ungena emshadweni. Ngiyacela-ke bafowethu, mawukuthi nawe ufuna ama-Valentine gift nani nani, hlonipha indoda yakho. Nawe ndoda ungabi isiwula ulokhu ubhizi uncetheza. Mawukuthi uyabona ukuthi lo muntu akakufanele, akakuphethe kahle, akakuhlonipha, akakuniki indawo yakho njengendoda, muyeke. Ngoba alikho ikusasa elihle enizoba naye naloyo muntu, alikho nje ikusasa enizoba nalo elihle nalowo muntu ngobani akakwazi ukuthi uyini, ukuphendula inhlekisa phambi komphakathi. Uthando lujulile bafethu, into ejule kakhulu akuyona eyawonkewonke, akuyona eyanomba. Ngiyacela mangabe ukuthi ujoyina umshado njengamanje, mhloniphe umuntu wesilisa, umhloniphe umkhwenyana wakho. Hhayi ukuthi uyabuya umkhwenyana emsebenzini phuma ukozama, ulambile, ukhathele, awumbekelile amanzi okugeza. Awuphekile uzomtshela ukuthi hhayi uzothosa iqanda enze uthosti, umenzele netiye alale. Angikwazi ukuthi ngathi ngiphuma emsebenzini kade ngisebenza the whole day, ngiyabuya endlini ngizodlisa isinkwa. Kuthiwa idla isinkwa baba, solala ngesinkwa namhlanje netiye. Hhayi, angivumelani naleyo nto mina, angivumelani naleyo nto. Uma ngibuya emsebenzini ngiwumnumzane wala ekhaya, ngifuna ukuthi ngingene esangweni ngizwe ukhari onuka kamnandi. Ngithi ngiyangena endlini kuthiwa baba nawa amanzi ashisayo, uzoqala ngokudla noma uqala ngokugeza. Khombisa ukuthi umuntu ohlakaniphile loyo. Umuntu ongathi uma ungekho wena abone abanye akukhomperishe, abone lo ehamba ngemoto engcono mese ebuka wena, abone iphakethe lakhe, abone ngathi awenzi kahle empilweni, kanti cha isikhathi sakhe asikakafiki siyeza. Angithi uyangithola. This is home run Makeba PMB bafethu, angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, nikohlale ngahambi ngedwa, ngihamba noMakhathini, oNtshebe, oGqabhasha bakhona la kumina bafethu, yonke indawo la ngikhona bakhona, oDonda, akekho ongangazi. Phuma eMgungundlovu ePietermaritzburg bafethu, ongangazi ngoba ufika izolo, phuma khona kaMgwagwa, umfana kaFikelephu nobongani, angithi wangithola. U-Ene uMamakhathini bafethu, uma wami, angithi wangithola, ngimthanda ubhuba. Ngiyacela-ke bafethu ni-support-e, ni-subscribe bafethu, cela nisifollowe bafethu, please bandla, anipress u-follow bafethu kula mavidiyo la, ngiyacela sikhule bafethu. Buka kuyimanje nifollowe, siya ku-1K manje bafethu, sacela nifollowe please.
Ngicela ningifolowe bafethu, angisho kabi, nishere nalama vidiyo bafethu ngoba amavidiyo akhayo lawa kakhulu. Ngiyacela nisi-support-e bafethu, lento yethu esizamayo ikhule, i-home run noMageba P_M_P bafethu. Kuningi ukulandela esizonenzela kona, sifuna nokulekelela abantu, silekelele iy'ngane zesikole, silekelele wonke umuntu bafethu ngo-blanket, ogogo abadala, lokho nalokho. Ngesinye isikhathi kolunga sibakhele nezindlu. Ngiyacela bafethu, uma nilekelela mina nilekelela wonke umuntu. Shout out.